Ngiyabonga. Awu ngicela imshayele izandla. Ayiphohlo bengakuthembi kona kodwa ke phohlo ngizokunikeza u7 out of 10 sacela ukhekhe woza phambili khekhe besizwe wena. Sanibona. Yebo. Yeah. Usuku ngasoze ngalikhohle. Mhla ka-8 November 2007. Usuku lapho engakhala khona kakhulu. Ngakhale ngaze ngoma. Jesu. Nake neza ukuthi umuntu wakhala wazoma. Yebo. Okwenze njani ukhala uzoma? Engani usuku engazala ngalo. Ngaphuma eswini sikama. Ngazwela amakhasa. Ngagodola. Ngakhala. Uyazi ukuthini awuhlale phansi uyasibhedela. Hlala phansi. Ngidlale ngathi kakhulu mfana ngizokunikeza u2 out of 10. Uthi nje uyile phambili. Into engifuna siyenzeke manje ke ngifuna ukwazi ukuthi ufisa ukuba yini musu umdala. Ngifuna umuntu asho ukuthi ufisa ukuthi i-career yakho kahle kahle yipi i-career oyithandayo yabo. Ngizoqala ngawe mina ngifuna ufisa ukuba yini musu umdala. Mina mase ngimdala ngifuna ukube electrician. Wow. Mina ngifuna ukube politician. Okanye Mr. ngibe mathematician. Bathula nje abafana. Khepha, wena ufuna ukuba yini? Ngenzani mangithi? Ngathi uphethe isibalo seyibhakede. Yabezivaka abajwayele ukukha amanzi. Mina ngifuna ukuba i-gravitian. Yabona nje wena unomsangano wakho ayikho nje into ekuthiwa i-gravitian. Nazi uthini? Futhi sekuphelile okwanamhlanje. Kulungile ngagoduka. Habe, kanjani mina ngingazi ngisho lutho. Ufuna ukuthini ke? Ufuna ukuba yini? Ufuna ukube tisheshe. Ayikho into ekuthiwa i-thishishen, khona uthisha. Kwena iphumeni sengikhathele nina. Anginazi nginani. Senibona ngesonto elizayo. Hayi. Thishishen yini thishishen? Isiphalokiso emhlabeni lokho kuncane ebenginakho ngikupha nina khohlwani mina